Igama lami nguBathobile Hlela, kodwa ngidume ngokuthi nguThobeka. Ngilana ngesimo sokushona komntwana wami uThembelani Zondi. uThembelani washona ngomhla ka-4 October 2025. Ubekulungiselela ukuthi uzongcwatshwa ngomhla ka-10 October, mhla ka-12 October 2025. Into eyenzekile, besinesivumelwano nobaba womntwana uThube Zondi ukuthi ingane izongcwatshelwa ekhaya since singashadile futhi engakaze ayithathe ingane ngokuphelela ukuthi eyakaZondi. Sibe nesivumelwano ukuthi ingane izongcwatshelwa ekhaya kaHlela. Into esiyenzekile ke ama-arrangements siwenze ndawonye ngokuthi ingane besibhinisele ama-arrangements omngcwabo siwenza ndawonye sinoThube. Kanti uyangikhohlisa, only to find mase kolandwa isidumbu somntwana ukuthi kanti usezongiphuca sona kubangcwabi bakaSibiya. Yilapho ke la inkinga iqale khona, la ethi ungiphuca khona umntanami. So namhlanje benizowenzani manje ngibona uhamba namaphoyisa? Into eyenzekile, ngihambile izolo ebusuku ngenza i-application e-High Court yaseMaritzburg ukuthi bangivumele ngisilande isidumbu somntwana. So njengamanje uSunday fanele ngabe usuku lomngcwabo. Mangifika la kwaZondi sengiphethe i-order from court ukuthi abangibuyisele umntwana, bangitshela ukuthi ingane sebeyingcwabile. Njengamanje sisuka emathuneni sebesitshengisile ithuna abayingcwabe kulona ingane. So inkantolo ikhiphe i-order ukuthi umzimba fanele ugujwe ubuyiselwe emotuary. Masubuyisela nakumina uma wengane. So namhlanje after nibonile ukuthi umzimba wakhe sibe ufihlile, luthini uhlelo nizowenzani? Nihlela ukwenzani njengomndeni waHlela? Njengoba sebesitshela ukuthi umzimba wakhe bawufihlile izolo ebusuku. So istep esilandelayo ukuthi sibuyele eHigh Court. I-High Court iphinde si-apply for another application ukuthi umzimba bawu-resume. Yes, that's what's going to happen from now. Okay. So ungangitshela ngoThembelani nje ukuthi umuntu onjani? uThembelani, he was so loving. Webathanda abantu. uThembelani will always put other people first. uThembelani nje, he was so loving. He loved his mom and his sister and his granny. He was so loving. Mhlawumbe udlula kanjani emhlabeni ubelungile uThembelani. Ukudlula kwakhe emhlabeni ngamufica kubo kababa wakhe uThube Zondi elele embedeni ngoba ngalanda from emsebenzini wathiwa ngisi. Mangifika mangitshela ukuthi umntwana wami usedlulile emhlabeni, mase ngithi ngicela ukumbona. Mangifika kuyena umntwana ulele embedeni, ngiyambona ukuthi udubulekile ekhanda, isibhamu sihleli kuyena esifubeni. Ilokho engakuthola.